Welcome to Let's Talk Development Football. Sisobhuqini bathi ibhakwa khona lana extension 28 la kujima khona i-academy ebizwa ngokuthi i-Golden Stars. Coach Sizwe, welcome to the show, sir. Siyabonga coach ukuzivakashela. Sibonga kakhulu. Coach Sizwe sisakhona nje lana sicela usitshele kabanzi ngawe as ucoach Sizwe ukuthi yini ekumotivateile ukuthi uzugcine ubuyela la ebhuqini, because this is giving back to the community. Ubuyela ebhuqini unezingane more than 50 ozijimisayo. Yini ekumotivateile ukuthi ugcine ubuye uzojimisa izingane la ekhasi? Coach, into ekumotivateile ukuthi ngibuye ngizolungisa le ngane lezi. Sihlushwa la ikakhulu la estrategy. Thina silwa kakhulu nento edakayo. Yeah. Sibona kakhulu italent eliningi la estrategy. Uthola ukuthi la lilahlekile. Liphelele idakamizweni. Liphelela la idakamizweni. So abantwana good. We have quality. Now siyabheka la nangakunika nje just isikhathi or uze nje uzobheka. Sine talent elikhulu kakhulu, elizima kakhulu ongathola ukuthi maybe in 2 years to come ungababona le phezulu kwamathimba amakhulu ku PSL. Yeah. So coach, your thing emotivateayo ukuthi abantwana babe right nathi kanjalo ezisiwumphakathi sibe safe, because into esikhuthazayo leyo ukuthi abantwana bathole isport la khona bazodlala khona, basikhiphe busy, nomzimba nje ujwayele ukuthi ube busy, bangagcini bathola ukuthi bangena izintweni ezirong, yabona, because mabala ngicabanga ukuthi indawo esafe kakhulu for abantwana, and nama-parent njengoba bala ngicabanga ukuthi endlini bajabulile, wonke umuntu nasestradini ujabulile, ne-community nje as whole nayo ijabulile, i-right, because abantwana basendaweni e-right, esafe, bakhona ukuthi bathole i-sport abangakhona ukuthi babe busy ngaso, bayekele izinto ezirong. Usashilo kucoach Sizwe babukeli bethu, inhloso yakhe kwawukuthi aqoqe abantwana bethu bangabe uvanze emgaqweni. Abantwana bethu banento abayenzayo, they are busy ngesports. Ingakho eProtea again ungeke uze kuthiwa kunomuntu obanje inkunzi. Ingakho extension 28 usafe ukuhamba emgaqweni yakhona. Abantwana bakhona ababhizi badlala ibhola. Coach Sizwe, ake ungitsheleke intsha yethu noma iyouth yethu ne-development football ibaluleke ngani ekukhuliseni ibhola la South Africa? Ngicabanga ukuthi ibaluleke kakhulu. Uyabona nje na ukhuluma kulesikhathi esikuso namhlanje. Ngicabanga ukuthi nawe uyabona ukuthi even nalapha ku PSL ubani manje abadominator, uyabona. Sesikhuluma ngama youngsters manje, uyabona. Asikhulumi ngo-32 years. Asikhulumi ngama masters. Sikhuluma ngabantwana manje, and uyabona ukuthi basene energy. Abombokazi, abomfundo, uyabona. So nathi into esimotivateayo, I think nabafana ngokubona bona lawo maplayer lawo nabo bayakhuthaza, uyabona, ukuthi nabo bangafika lapho, and into esihlale sibakhuthaza ngayo, uyabona, ukuthi nabo bagcine bafika la, uyabona. Wavele wangiqeda kakhulu ke coach Sizwe kulelo point. Babukeli bethu siyababona uMduduzi Shabalala, siyababona oRelebule Mfukengi, uCaptain we-Orlando Pirates okade man of the match esidlala neNigeria, South Africa, 19 years old, Umbekezeli Mbokazi naye uqhamuka khona la obhuqweni. Coach Sizwe, ake ungitshele, ngiyazi ukuthi la iqembini lakho awudili ngabafana kuphela, ngiyazi kunama player onawo ayilenye igender, abantu besifazane. Ukwazi kanjani ukubahlanganisa ukuthi bagcine beyinto eyodwa? Coach, kulelo side kona sinayo i-challenge, uyabona, because asinabo abesifazane, sinalaba besilisa, but siyazama nje ukuthi nabo siba accommodate, because sisendaweni eyi-one, uyabona. I think if besisendaweni right la khona sinama facilities khona right, ngicabanga ukuthi nabo bangavizivela basendaweni right, but nje siyazama ukuthi nabo bazivele bakhululekile, yabona, njengoba manje nje sikhuluma ngabo gender based violence, yabona. So siyazama ukuthi siba accommodate nabo, sibahlanganise kube into eyodwa, yabona. Another thing coach, ngicabanga ukuthi naye mentally owesifazane uyayikumkhulise kakhulu ukudlala nalaba besilisa, uyabona, because naso umkhipha ngala umfaka ngale kulaba besifazane ufike abonakalise ukuthi yena lento
uyikhule nayo uyabona uyifunde kanzima uyifunda nabafana ayifunda nabafana uyabona so uyafika excel ngale yeah ngicabanga ukuthi kuba ku-right ngaleyo ndlela. Babukeli bami ngilithanda kakhulu uhlelo la namhlanje iGolden Stars accommodator ama-females azodlala nabafana ibhola ngobani ngoba eProtea Glen asinawo amathimu abesifazane. I'm challenging wonke umhlali waseProtea Glen namaphethelo ukuthi let us try and open amathimu abantu besifazane, let us open amathimu we-netball ngoba i-development is not only about soccer but asivuleni amathimu iy'ngane zethu zibe busy zingahlali endlini zihlalela amafoni ne-Wi-Fi. Okay Coach Sizwe awusitsheleke njenge-Golden Stars nikwazi kanjani ukuthi ni-maintain labantwana abalana ngoba ngiyazi abantwana eninabo they are more than 60 or 70 nikhona kanjani ukuthi ni-maintain labantwana eninabo lana makufanele kuyo emagroundini fanele bagibele makufanele baye emagroundini fanele badle abantwana nikwazi kanjani ukuthi ni-maintain njenge-Golden Stars ngiyabona ngiyazi izimo zinzima abanye abantwana baphuma emakhaya angekho right nina nikwazi kanjani njenge-Golden Stars ukuthi i-team niqhube njengoba isineminyaka engaka ikhona nikwazi kanjani ukuthi nikwenze lokho? Coach angeke ngikhuluma amanga kulelo side le nasemagemini siba nama-challenges amaningi kakhulu more especially ku-accommodate bonke abantwana because njengoba usho nje abantwana abaphumi amakhaya afanayo yabona or ezindlini ezifanayo omunye uthola ukuthi unayo imali ye-transport omunye akanayo but siyazama ukunegotiator no-driver wethu ukuthi sikwazi ukuthi sifike emagroundini uyabona ngoba ekugcineni akekho umdustbin wokulahla umuntu and most of the into ebalekile ukuthi abantwana ekugcineni bahambe bayodlala uyayibona abantwana bafane uyabona ngoba thina siyi-Golden Stars asithandi ukuthi umntwana afile like ingazuthi yena so akabhilongi kulaba abanye abantwana siyazama ukuthi nabo abantwana bafane ngaso sonke isikhathi nasiyodlala even noma ngasiyabona ukuthi okay endabeni zokudla siyabona ukuthi omunye akanako siyazama ukuthi sibone ukuthi sihlanganisa njani abantwana bathola ukudla bonke banele kahle badle sikwazi ukudlala bane energy. Siyabonga kakhulu Coach Sizwe. Babukeli bethu ngizonitshela nje ihistory encane ngeGolden Stars kaCoach Sizwe. Last year under 11 kaCoach Sizwe 80% waleyo under 11 bewudlalela iProtea Glen Primary. Bakwazile ukuthi babe ama-champions we-district from i-cluster to a-district bawina wonke amagame abawadlalile ngayo under 80% yalawo ma-players wase-Protea Glen Primary beqhamuka ngaphansi kwaso isandla sikaCoach Sizwe bakwazi ukuthi bagcine bewama-champions wase-district iJohannesburg Central. Coach Sizwe muhle kakhulu umsebenzi owenzayo neqembu lakho nje ninonke. Coach Sizwe awusitshele mangaki amaqembu eninawo ama-division eninawo njenge-Golden Stars? La ekhaya sinama-division ayi-6 for this season. Sino under 9, sino under 12, sino under 11, sino under 13, sino under 15 no 17. Okay. So abafana bakhuthele kakhulu. They are good. They are good. I can say. They are good because even now under 12 ama-champion we-league ama-under 17 ama-champion we-league almost wonke lawo amanye ama-division nawo laphaya ku-top 4 phezulu okukhombisa ukuthi muhle kakhulu umsebenzi owenziwa la ekhaya. Muhle kakhulu coach, muhle kakhulu. So nabantwana nabo uyabona ukuthi ba-motivated ngaso sonke isikhathi uyabona ukuthi ba-motivated even wabadlala you can see and you can tell you can see nje ukubona ukuthi hayi abantwana ba-motivated ngenye indlela lento abayenzayo into abayaziyo into abayijwayele. Mphakathi nani babukeli be-Let's Talk Development Football amaqembu aqhamuka ubhuqweni anama-challenges abaningi. Sidinga abantu abanothando lwebhola, sidinga abantu abangafisa uku-investa ebholeni ukuthi bazokhuphula ikusasa lalezi ingane ezidlala lana ngoba bonke abantwana abadlala ibhola nabo ombekezeli Mbokazi ngishilo abo-Relebohile Mofokeng they started somewhere.
nalabo bantwana abakhona la emabhuqini emakasi kungekhona la eProtea Glen kuphela sicela ukuthi njengomphakathi sikwazi ukuthi sisupport bonke abaphathi bamaqembu abazama ukukhulisa izingane zethu ngoba abantu abaningi bacabanga ukuthi development football ima usudlalela iKaizer Chiefs or iMamelodi Sundowns under 13 cha konke kuqala la obhuqini bathi ibhakwa ibhakwe ekhasi coach Sizwe yini ongathi uthanda ukuyazisa abantu base Protea Glen mayelana neGolden Stars engaba ukuthi umntwana ufuna ukujoyina iGolden Stars yini angayenza umntwana ufuna ukujoyina iGolden Stars noma niyaye nenze njani iprocedure yeni enisebenzisayo mangabe umntwana efuna ukujoyina iGolden Stars noma umzali efuna ukuletha umntwana wakhe khona la kwiGolden Stars yini niyaye niyenze? Okay coach, into yokuqala coach, thina ku-Golden Stars asivaleli muntu, asivaleli wonke umntwana u-free ukuthi eze azozama naye abone ukuthi uyalunga na ukudlala ibhola uyabona ngoba kahle kahle i-sport into yokuzala uyabona i-sport ngoba kahle kahle akekho umuntu ozalwa azi ukuthi mina ngibhilonga kuphi ngibhilonga kusiphi i-sport uyabona sonke siyazama ngamotivate nje wonke ama-parent ukuthi na unomntwana asendlini ungamletha umntwana ku-Golden Stars azobona azodlala naye azizwela khululekile emphakathi kwabanye abantwana because kunabantwana abahlele endlini uyabona nabafika esikolweni bahlangana nabanye abantwana sebayaqala manje bafila like balonely uyabona kani ibhola or isport siyakwazi ukuthi sikuhlanganise nabanye abantwana nikhule nonke ku community one uyabona so ngakhuthaza nje ama-parent ukuthi alethe abantwana egroundini beze bazojima so ukujoyina ke la ekhaya before si ujoin i-team siyaye sikunike nje isikhathi ezingango 2 weeks ukuthi sikubone ukuthi umntwana okanjani uyabona then after that ke sesingakupha ama-form ukugcwalisa ama-form then so yazi ukuthi soyilunga la ekhaya. Coach Sizwe nawo umunye umbuzo ngayo iyiphi indlela enenza ngayo nina ukugqugquzela abantwana noma ngithi iphilosophy enisebenzisayo ukuthi abantwana babe ilento eniyifunayo egroundini nangaphandle kwase groundini? So coach I think umntwana unesikhathi la khona akubone ukuthi umuntu kanjani so like ku-Golden Stars sinesikhathi sokujoga isikhathi sama-jokes la khona sihlala nabo abantwana sidlale sinesikhathi la khona sesiba busy manje sebayazi ukuthi now is time for work so wonke umuntu lapho kumele asebenze so I think iyo indlela right for ukufundisa umntwana indlela engiyo ekufuna ihambe akhula uyabona because umntwana akufuna azi ukuthi umuntu omdala manje nakathi sisenza lokho kumele senze lokho uyabona nangabe siyadlala kumele sidlale but nangabe sesisebenza siqala ukusebenza so I think iyo into esiyenzayo la ekhaya ukukhulisa abantwana nokuthi bazi ukuthi umuntu omdala uyahlonishwa because irespect la ekhaya sihambisa phambili because I think umntwana ongahlonipha angeke sikwazi ukuphila naye angeke sikwazi ukuhlala naye la ekhaya so sikhuthaze kakhulu ukuthi umntwana inhloniphi ihambe phambili. Okay coach nawo umunye umbuzo enginawo ngiyalithanda kakhulu uhlelo lwanamhlanje coach Sizwe abazali abaningi baye bathi ibhola liphazamisa abantwana babo ezifundweni wena ungathini kulelo phuzu njengocoach okuwena oqeqesha abantwana abazali abaningi bayacomplaina ngokuthi umntwana odlala ibhola ugcine engasafocus kephi esikoleni wena uyathini ke ebantwaneni bakho ukulungisa yona leyo ndaba? Cha coach mina ama-parent wethu ngiyawatshela ngimazisa ukuthi ukudlala ibhola akuphazamisi muntu akumphazamisi umntwana ukudlala ibhola into ephazamisa umntwana kuba yiyo nje idiscipline if umntwana angana discipline obvious nasesikoleni uzophazamiseka so ngicabanga ukuthi akusiqiniso ukuthi ibhola liyamphazamisa umntwana okunye ungakusho ukuthi umntwana abe right is a matter of ukuhlela izinto time management ukuthi umntwana ngesikhathi esiso wenza lokho ngesikhathi esiso because namanje nasiqala ukujima thi asijimi more than 1 hour 30 minutes then after the tiyachaya ngitshela abantwana ukuthi siye endlini nasifika endlini siyageza senza ama-homework uyabona not like kukhona into esiyenzayo enye
ukutshela nje abantwana ukuthi i-time management ibalulekile, i-discipline ibalulekile. Yiyo into ezokwenza ukuthi ungaluzi focus nasesikoleni. Yes. Babukeli bethu niyezwa ke ucoach Sizwe uyasifundisa lana ukuthi i-development yabantwana ebholeni ibalulekile and ayimphazamisi umntwana academically. Into ebalulekile i-time management. Nani futhi ne-involvement yomzali. Coach Sizwe siyabonga kakhulu ngokuthi sibe nawe ohlelweni lethu i-Let's Talk Development Football. Siyathembisa futhi ukuthi sizofika sizokwenza amanye ama-interview nabadlali nabaphathi beqembu abangekho namhlanje. Siyabonga kakhulu ngokuthi usinike isikhathi sakho Coach Sizwe sizokuvakashela la. Siyathemba ukuthi khona abantu abazobuka emakhaya bathinteke enhlizweni bazama ukuzophosa lokho abanakho ukusiza iqembu okuyi-Golden Stars eliphethe iy'ngane zethu sonke ngoba bathi it takes a village to raise a child. Ucoach Sizwe akekho yedwa ekukhuliseni labantwana bethu, othisha bekho bodwa ekukhuliseni abantwana bethu ey'koleni. Siyacela-ke bazali emakhaya abalalele i-Let's Talk Development Football ukuthi silekelele emathimini ethu, kungabe use-Dobsonville, kungabe use-KZN, nakuphi la ubukela khona uhlelo lethu. I-development yabantwana ibalulekile. Siyakubona lokho kuyavela manje. Bafana isebenzisa abafana abancane kakhulu who were developed from obhuqweni kuze kube bafika la bekhona namhlanje. It's all about i-development football. Let's Talk Development Football. Please don't forget, follow us on TikTok, subscribe on YouTube, like our page, and also press the reminder button. More interviews are coming. Thank you very much. Siyabonga coach.